Hey. Nakho ngidlala umndeni wakaNkosi. Nabo abantu befuna ukungibona ukuthi ikhanda lami ngihlanya ngicinaphi. Mina uNkosi ubaba wenu ngimtshelile ukuthi angeke kwazi ukuhamba ethi uyogubha imali eyibhokwe emathuneni izulu linetha, ngimkhuzile. Wathi yena uzoyigubha ngisho linetha ngisho kunjani mina ngimthathe ngimusa. Mase zimthathe ibhoko zimshiqela ngekhanda odakeni induni ibheka phezulu. Sekuyinkinga yami. Sekufanele kube icala lami lelo. Kahle. Hayi ngingafuni ukungibona ngikuhlaza kanjani mina ayibona imhlola yami. Ngimkhuzile ubaba wabo. Ngamtshela ngathi asikwazi ukuya emathuneni linetha izulu. Sizogubha amathuna amabhunu. Manje sibhoko mase sivele lapha simthatha simshiqela ngekhanda odakeni induni ibheka phezulu. Sekuyinkinga yami. Amanolulu babona umqala nina ningiyeke phansi mina. Hayibo ngingenaphi mina ngoba phela uyena othe uyakwazi ukubamba ibhoko ngisho emathuneni linetha izulu. Ngiyamthatha mina ngimusa khona ziyamthatha zimshiqeka odakeni. Nina senilwa nami nina. Yena ngafuni ukubona usathane ngamehlo nina yini kangiqali kahleni nje kahleni ngiyanikhusa. Bayishiqekile le ndoda. Bayishiqekile le ndoda ethuneni. Yangena odakeni ngentamo kwaphakama iy'nyawo. Bengithi ufile. Manje umndeni wakho ulwa nami. Ngizonithela induku mina ngingangijwayeli kabi. Bengathi umqala womuntu uyajijeka ubhekele. Amanolulu babona umqala ningiyeke phansi mina ngimkhuzile. Wangincenga ngingenaphi? Sangisanganela nina isuka.